So emva lokho-ke khona omunye umngane amadingi nokumvashela uthola ukuthi uzofika angenzisa ama-homework. Yeah. Kwesinye isikhathi angibuza athi awu indaba manje wavesane washintsha usasiyena lo muntu ade ngithi uyena ade uyena eqaleni. Yeah. Ngimxoxeleke lo daba ukuthi hayi ekhaya nginenkinga kanje nanje ubaba uyangidlekula. Mana wena wawusuke walala nomfana noma hey ngangakaze ngilale naye ngoba ubaba walala nami ngawu2 kodwa ngase ngathola ingane. Hey siphakathi inside awunina benkayishane kaMenze yaphuza umlaza ngameva lona onibingelelayo uprofessor ngingwakamkhize ngidabuka kwaNongoma esigodini sakobheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Uma ngabe kuyenzeka uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lolu hlelo lolu how I ended up in drugs okuhlelo lapho khona esuke sibiza abafowethu nodadewethu ukuthi bezosixoxela ngokuhlukahlukana kwabo ukuthi bona bawela kanjani esidakamizweni nganhloso ngqangini na nenhloso yokubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Uma ngabe mhlawumbe ukhona osekhaya ombukeli ungabe umama ngabe ingane encane ngabe ubaba ngabe umkhulu ngabe ugogo ngabe umalume ngokusixoxela lezi indaba zabo ukuthi bawela kanjani esidakamizweni lento ingagcina isitakula omunye umuntu mhlawumbe obhekene nezimo ezinjengalezi umuntu ayebhekene nazo ezegcina ewele idakamizweni bese ke eyafunda ukuthi no uma ngihamba ngezindlela ezinjengalezi ngingagcina nami ngiyisisulu sesidakamizwa. Mangabe kuyaqala ukuba ingxenye yethu siyacela ushaye usubscribe button bese ucindezela insimbi ibell. Insimbi ucindezelelani no senzela ukuthi uma kukhona isiqephu sangalelo langa sesiposayo kuyobe sekuqenqeza insimbi ocingweni lakho uyobe usungena ngaphakathi ke uzitholela udaba la ngalolo soko. Sawubona nkosazana. Yebo sawa. Onjani? Ngiyaphila. Unomoya ophansi awuthi uqinisa izwi kancane. Sawubona nkosazana. Yebo sawa. Yeah, unjani? Ngiyaphila. Awubingelela ababukeli emakhaya. Uzibike ukuthi ngabe ubani nkosazana? Sanibonani mina igama lami ngithembelihle wakasitholi. Oh, Jobe kaMatshana. Jobe. Njengoba bese ngikuchazela. Asehlulela umuntu thina okwethu ukuze udaba lakho ukuthi wawela kanjani esidakamizweni ingqinamba osubhekene nazo ngoba usuhlala emgaqweni ubhema leyo nto izokwazi ukuthi sisize ivikele labo abangangena esidakamizweni. Iyona nje inhloso yeshow ukuqala nje kwayo iphekwa yaphekelwa khona ukuthi ikwazi ukuqwashisa abangangena esidakamizweni. Ungasithatha ngodaba lakho ngokukhula nje ungakangena esidakamizweni ukuze kufike lapho khona izinto ziphume esandleni up until kube namhlanje. Mina ekhaya bengihlala nogogo. Yeah. Nobaba nomamncane. Yeah, umamncane stepmother. Stepmother. So njengoba ngihlala nogogo nobaba bengisahlala bengifunda ezimisele primary bekumnandi sihlala nogogo. Yeah. Washona ugogo sengifunde ezimisele. Yeah. Imisele yona primary. I-primary la enzathi mase kuzobe i-high school i-secondary laphezulu. Oh. Kodwa manje kuhlukanise ucingo. Oh, wena vele ube nakhelene nesikole. Okay. So uthe mayishona ugogo sengifunda grade 5. Yeah. Hayi kwaqala ekhaya ngathi izinto ziyashintsha kancane. Hayi izinto ayisahambi ngendlela othatha khona. Ayisahambi ngendlela ade ihamba ngayo kusakona. Sometimes we job omamncane noma stepmother ziye ngaphathi kahle izingane engathini ezingayizali. Mhlawumbe uma ungasixoxela umamncane ubekade ekuphethe kanjani? Umamncane yena ngingathini? Umamncane yena benakho lokho. Vele ukuthi vela so angiyona inganyana. Bathi ngizima unceliso ongayizali. Ngoba unaye ubhuti wami oseceleni kodwa uzalo ubaba lobhuti. Oh, ubaba wakho unengane noma ngani? Uba umdala wena no. Mina ngimdala. Okay, yeah. So kwase
emva lokho ngithe nje ngisahlala ngisafunda kanjalo esikoleni ubaba vesane aqala angidlengula ngimtshela uMamncane uma yazi ubaba wenzile ukuthi athini kumina ayithula mntanami ngizokhuluma naye yeah ngizayo okay ngiphinde futhi aphinde futhi ubaba ngidlengula ngiphinde ngimtshele futhi uMamncane ubaba usephendile futhi le into yakhe ethi awu yazi bese ngikhohliwe kodwa thula ngizokhuluma naye okay oJob kaMatshana ngixolisa ukuhlala eMadeveni umamncane ubesuke ekuphi ngaleso sikhathi ngesikhathi kwenzeka lento yenzeka kanjani mhlawumbe uma ungasixoxela indlela okwenzeka ngayo ubesuke ngekho yena ngeke ngiqambela manga uyi-security kwesinye isikhathi bengena emini kwesinye isikhathi sangena ebusuku so ma kube ngena ebusuku ubaba beyenza lento yakhe hey so emva lokho-ke khona omunye umngane amadingi nokumvashela uthola ukuthi uzofika angenzisa ama-homework yeah kwesinye isikhathi angibuza athi awu indaba manje vesane washintsha usasiyena lo muntu ade ngithi uyena ekuqaleni yeah ngimxoxele-ke lo daba ukuthi hhayi ekhaya nginenkinga kanje nanje ubaba uyangidlengula mana wena wawusuke walala nomfana noma hey ngangakaze ngilale naye ngoba ubaba walala nami ngawu-2 kodwa ngase ngathola ingane hey so emva lokho-ke ngimxoxele-ke kumnganami athi umnganami angithule uzozama ukuthi enze njani sihambe naye se-police station kodwa ngithule ngingakhulumi lutho ekhaya yeah kodwa uzongiqalisa eklinikhi phezulu mase suke eklinikhi mase engiyise esibhedlela mase se-police station ngaleli langa leli wasizohamba ngalo ngakusasa niye eklinikhi siye eklinikhi ngoba sesizohamba ngakusasa hawu usetholakala emfosheni ikhanda liseceleni hey wajobe angisho ukuthi njalo ngiyayibuza nje ngiyacabanga okay ngesikhathi ubaba wakhe edlwengula wena angithi waphuma ekhaya wangabe usahlala wayohlala nalomngane wakho lo kukude kangakanani nasekhaya akukho kude ungathini weqimise uthi uma sofika kubo umama wawusuke wambona nomamncane emva uba wena usuhambile lapha ekhaya mhlawumbe ukuthi abantu ekubuza ukuthi kwenze njani manje yini ekukhipha ekhaya ngangimbona kodwa kube ukuthi phela ngizombingelela avume adlule angakaze angibuze lutho ubaba wakho wayazi ukuthi wena usuhlala nomngane wakho wayemazi wayekwazi hayi akuyena bona wagila umngane wakho ngoba mhlawumbe esabela ukuthi lento manje izophumela mhlawumbe ebantwini angeke ngazi ke okay hey okay utholakala emhosheni kwaqhubeka kwahamba kwafikaphi uthena-ke ma ukube etholakala emhosheni-ke ikhanda liseceleni kwathi sekuyintambama wafika ubaba khona wathi ngibuye ngize ekhaya hawu yayizwa leyo nto ngizobalandela umkhokho omubi ekhaya yayibona leyo angazi noma nami ngifuna ukufa yini ngoba ngazi ukuthi ubulawe yini angibuye ngize ekhaya ngoba phela into ekanje iletha umkhokho omubi ekhaya ngithi mina awu phela thina simthole evele athini ubaba kumina akafuni ukuthi futhi aphinde abuye azongilanda futhi hey ngithi mina yebo ngizokwehla ntambama uma sengiqede ukusiza ugogo lo ngoba phela vele wayehlale nogogo wakho eyiphuzela ugogo wakho umuntu onganaki ekhaya uyena umnganami onaka ekhaya ngithi mina ngizokwehla-ke uma ngiqeda kusiza ugogo hayi kusho ukuthi ngalelo langa siwasheke iy'ngubo zokulala naye ugogo ngoba akayanga ukuyophuza lelo langa ugogo siwasheke naye iy'ngubo zokulala senze yonke into mayesethini ugogo mayesethi ugogo ngizocela ukuthi ungilalise ngoba ngiyasaba yayibona hayi ubaba wayebhizi phansi phezulu engafuni nje nanokuthi ngize ngilale eze yabuza ugogo lo munye athi ugogo
yini manje ubaba wakho wayesenekhenga nje ngawo Hawu. wayesenekhenga nje ngawo Isuka. kwasengawo kwasengathi nje umuntu omnakile ngathi khona lento angisolisa kuyona manje Hey, yabo ngithi mina gogo angazi ugogo lo somtshelile ukuthi na ubaba wadlwengulwa. wayevele emtshelile umngane wami vele wayesethini ugogo ayikho inkinga ngingahlala ekhaya ngoba kusenza Ngoba ekhulelisile isisu sasingakabonakala. hayi-ke shuthi-ke emva kwalokho ayesithi ugogo yini ubaba wakho wayeseba nekhengaka nje ngawe ngoba phela buhlala la ekhaya uhlala naye uSindi kodwa bengekho inkinga indaba manje sekuvela inkinga yena useney'tayela nje engingazazi Hey, wasuka-ke emva kwalokho kuba wahamba nje noma isonto lonke kade kusashona uSindi umngane wami wahamba nje isonto lonke waze wabuya nje ngisho uSindi sengibatiwe futhi yeah. shuthi-ke ngihlangane noma mncane ngimbingelele mangihlangane noma mncane ngimbingelele angibuza ukuthi hey sinjani isisu Hawu. ngithi mina usinjani isisu hayi anginankinga ngi-right ethi uma ukhona into eshoda ngayo uboza lapha ekhaya kwasho ukuthi-ke vele-ke ngahlala-ke isonto lokuqala ngoba uSindi eshonile ngahlala lesibili kwelesithathu ngingavesane ngayigibelela ngayizela la eThekwini-ke Iphi ingane? ingane isekhaya vele Lento yenzeke isikhathi esingakanani ngoba manje usekuze khona ingane u9 months ubuhlelo kuphi lo 9 months lo. ingane vele ngiyithole sengivele sengila eThekwini Oh. ngoba isisu ngasuka nase ekhaya base ngeza la ngayithola vele sengila eThekwini base ngihlangana nomngane wami kunana wayesethi naye ngihle nginokuthi uhluphekisa ingane uhlale nayo la emgaqweni ungcono ufike hamba ishiye ekhaya ngiyibayilahle ngoba vele nobaba wakho uyalazi iqiniso angeke ayilahle ingane uzoyithatha ingane kunokuthi uhluphekisa ingane la emgaqweni ngoba manje kwayiwena uyayihluphekela uyilalela emgaqweni mase uzolala nengane emgaqweni futhi njengoba sibe isijahwa amaphoyisa umetro uzowenza njani thola ukuthi mhlawumbe uzothi ushiye ingane mhlawumbe bafike bayigoqe ngey'ngubo bayifake emgqomeni Ngoba bafike beshaqa yonke into. ngoba phela bafike bagoqe yonke into ney'ngubo befike emgqomeni kadoda uzothini wena uma uthi ushiye ingane mhlawumbe uyochama lapho uyothenga ukudla ushiye ingane isancane vele abayiboni bayithatha bayifake emgqomeni kadoda ongcono ngizohlanganisa imali nawe uhlanganisa imali ugibele sigibele uhambe uyoshiya ingane kini mase uyayibuyela Wafika wayishiya kuyena baba wakho. ngayifike ngayishiya nje khona ubaba Ubaba wakho uyazi ukuthi ingane yakhe. Manje nanku umbuzo enginawo. Hey. Uthini umama maye ehleli nendoda emithisa ingane yayo? uma mncane naye mamncane ngibona ngathi nje akanandaba ngoba unana waze wamtshela wathi hey wena mama ukhohlakele Hawu. unana phela wafika ekhaya wabingelela kusho ukuthi umamncane wayesethi ngilethele mina ubaba ifebe ekhaya kusho ukuthi njengoba ethi ngilethele ubaba ifebe ekhaya wamtshela unana wathi musukugqiba wena ize ubona ngathi usufuna ukuthi kubonakala ngathi le ngane le iyona errong or kanjani wena ukhohlakele kabi kwakufanele ukuthi le ngane nkathi ikutshela ukuthi ubaba ungidlengulile kwakufanele uthathe istep esisodwa njengomuntu osifazane wathi unana nathi sinazi iy'ngane kwakufanele nje kube khona istep osithathayo ukubonakala ukuthi umama usekhaya Unana lo ade kulethela uyena uyakwazi ekhaya babukeli be-MPTV1 unana yena de ishow kanana yandulela le ishow esigcine ngayo bekungekanani uyena unana ade sem-interview ngoba eseletha wona washo vele ukuthi uzokuletha kodwa esho off camera so hey siyayizwa yonke-ke le drama-ke lenyakanyaka le ngiyacabanga nababukeli lapha be-MPTV1 abazokwazi ukuthi bazi ukuthi lolu daba bengalisukumela kanjani
esesifuna ukwazi-ke njengamanje ukuthi khona-ke ey'dakamizweni wangena kanjani ukuqala nje kwazo uqala ngalezi zinto ey'ncane uqala uya ngokukhuphuka uze ugcine la ngoba la sicabanga ukuthi noma wonke umuntu uyazi ukuthi isona sigaba sokugcina lesi into okwazi ukukhipha ekhaya ehlalise ey'gangeni ngingasasho ngaphansi kodaba lakho ngoba ususichazile isimo sakho kade ubhekene nasekhaya khona nabanye uthothi uhleli kahle ekhaya abazali bakhe bakhona yonke into i-right kodwa indlela lesi sidakamizwa esinamandla ngayo sikwazi ukumkhipha ekhaya sizomhlalisa emgaqweni wangena kanjani-ke kithi ey'dakamizweni ngaphansi kwezinkinga ey'ngako obhekene nazo? Ukubhema ngaqala ngoba ngathandana nomunye umfana okwakuthiwa uSabelo. Yeah. Kusho ukuthi ngangihlezi njalo ngihlezi ngikhala lapha ngaphansi kwebridge yayibona. Okay. Wena ukubhema uqalela phansi kwebridge? Ngiqale sengifike la senginanengane nje futhi nje ngoba isikhathi ethunana ngihambisa ingane ngaleso sikhathi ngangakabhemi. Hayibo. Sihamba naye nje siyekhaya unana ngangakabhemi ngaleso sikhathi. Shuthi-ke ngithanda nomunye umfana kwakuthiwa uSabelo. Shuthi mangithandana nomunye umfana kwakuthiwa uSabelo athi kumina lihle ngoba awulali ebusuku. Yabo lonto nayo into engakulalisa. Yizwe lonto. Ngithi mina uSabelo yini le ezayisha uthi ukhulu kule nsangu le. Yeah. Izokulalisa-ke yona. Wena ungakazi uzubheme iluzi. Wawungakazi uzuphuza utshwala. Wawungazi uzubheme lobo gwaya abancane like baku-introduce entweni entsha nje. Bengingakaze ngibheme ngaleso sikhathi. Ngathini athi hayi mangasubheme le nsangu le uzobona even ngisho i-stress sizothi ukuthi kancane. Yabona hayi ngiqale nami ngabhema ngempela ngishaya uthi ukhulu ngempela ngabona hayi le into le ayingeke ngathi iyangizelisa yabona. Yeah. Hayi aphinde futhi nangakusasa futhi aphinde athi lihle phinde ubheme futhi yabona. Hayi aphinde futhi ngibheme futhi nangakusasa. Ahamba yabo nje ufika kumina ahamba yongithengela insanga abuye naye kwibhegi. Angikhombise ethi yawo nayi insanga yakho. Mase fanele ayishuke ngoba ngikwazi ukuyishuka ahamba yohlala lapha nabangani bakhe koneni ayishuka abuye esegoqile kumina angibhemise. Shuthi ngelinye ilanga ngimtshengise iSabelo ubuhlungu isisu. Angazi indaba and futhi ngendlela esekuhlungu ngayo isisu ngathi ngiyadonseka nenkaba namathumbu ngathi ayagoqana. Athini kumina ethi yazi bengithi ngiyacabangela kodwa sorry iphutha lengenzile iwunga leyade ngikubhemisa yona. Hey. Bengibona indlela ade yiyona kodwa ngiyaxolisa. Ngithi mina ngithi hayi ayikho inkinga ethi yabo letha la imali u-30 rand ngihambe ngiyothengela. Yebo lona uma ubheme yona lento leyo uzoba right. Ngithi mina uma ubheme yona lento ngizoba right. Ethi qale nginqaba okokuqala. Ethi musudaza inkani ndihle ngoba vele ayikho into ezokusiza manje ngaphandle kwalento le. Ahamba oyithenga impela phambi kwami abuye nayo nensangu ayimixe ngogwayi ayenze phambi kwami. Yabo lo. Uthe mangithi ngiyadonsa yokuqala ngiyayizwa usisu siyathula. Hey. Ngisho thawu kanti yona le into le ucaca manje usugaxeleka manje. Ucaceke kusiphela manje ngisakwazi phela manje ukuhlala ngingabhemile yabo lo. Hey. Hayi ngiqhubeke ngiloke isibhema-ke naye-ke angithili-ke kuze kube ukuthini waboshwa uthe mayiboshwa yena ahlale 3 months aphuma. Uthe mayihlele 3 months uphuma vele mina sengi-athende enye indawo lapha yakhona indawo engiyibhaselile le ye-methadone lapha phezulu. Kushuthi-ke mangibhalisele leyo ndawo leyo babethi ucwaningo. Kushuthi-ke siphuze-ke i-methadone-ke iphinde ivalwe-ke le ndawo le. Base bathi bazositshela futhi uma bephinde beyivule. Yeah. So manje ugcina uwela kanjani-ke ekudayiseni ngomzimba? Udayiseni ngomzimba ngale nkathi uSabelo eboshiwe ingasekho indlela ozokwenza ngayo imali.
ngithathwe yenye intombazane yathi hayi asihambe siyobhanta Embilo sihamba ezina siyobhanta Embilo. Yangitshela ukuthi uma ufika lapha Embilo uzoma erobotini uzofika imoto noma iyiphi mayakubiza imoto ugibele phakathi umtshela ukuthi u150 mayakhala umtshela 100 rand ungabusayehla. Yeah. Njengamanje empilweni yakho awukazi ulala nomfana uqale ngobaba wakhe ekudlwengula. Wathi mawuphuma lapho wahamba waya emgaqweni lo mfana usabele namuntu wesibili owalala nawe. Futhi umuntu oqala lo owesivumelwano uyena owavumelana naye. Njengamanje ususeyidakamizweni 4 ususenkingeni ke manje ukuthi awusakwazi ukuthi ubhekane neaddiction le ngoba lo muntu lo obekuyena obambisene naye useboshiwe. Njengamanje usungena phi esilingweni manje sokuthi udayise ngomzimba. Into lena engakazi bese ekhanda lakho, into lena ungakazi uzuyicabanga. Inesimatch esathi uhamba ubhekana nazo zonke lezi inkinga lezi mhlambe nasekhanda lakho ibiba khona imicabango ukuthi ngolunye usuku kuzolunga. Njengamanje usithola usukwenye into ongakazi uzuyicabanga. Uma ungasixoxela kabanzi i-overall nje yakho konke uqala ukudayisa uqala manje sekumele ulale nomuntu and ngicabanga ukuthi usene-anger ngomuntu wesilisa ngokuthini ubaba wakho into ayenza wakukhuleliswa njengamanje impilo yakhe imess uhlele emgaqweni. Njengamanje uzodayisa ngomzimba. Isimo sasinjani kuwena? Ngathi ngafika lapha phezulu kade sifika naleya ntombazane ngayi sayime robotini. Semasimile robotini kushuthi ngibizwe enye India yabo. Yeah. Maye ngibiza le India le ingibuza ukuthi hawu ufuna ndawo wena ngoba phela umncane yabo lo. Hey. Ngithi mina hawu ethi uyazi ukuthi la kudayiswa umzimba. Ngithi mina bengingayazi kodwa umngane wami ungithathele wathi sizophanda ngizofika ngime la erobotini sithathwe imoto. Yeah. Uma kuba imoto ingithathile ngedwa ngitshela ukuthi ayiphinde ingilethe la erobotini. Okay. Kuze sike sidukelana. Lithi leli India lithi thatha lo 50 rand uhamba. Yabo. Shuthi ngiyehle mina ngifike ngime lapha ekhoneni enzansi. Ngihlale lapha ekhoneni enzansi. Kodwa manje futhi ngiyabona ayikho into engizoyenza ngoba la eshetha ade ngihlala khona bengikhopha u60 rand. Yeah. Manje khona nezimpahla zami mangithi ngiyahamba ngiyocela izimpahla zami zoqobo bayanginqabela bathi ngifanele ngikhokhe eqala. Okay. Kuyimanje ngingena ngaphakathi. Athi mina ngathi hayi angilokhuza ngoba usuku lokuqala eboshiwe usabelo bangilalisa khona. Yeah. Bathi imali yabo ngizobe ngibakhokhela. Manje sengiyabuyisa ngizofuna izimpahla sebethi haya ngiqale ngikhokhe eqala. Ngithi mina ngithi ayikho into engizoyenza. Mangizothola noma umuntu oyedwa ngizohamba ngiyokhokha khona ngoba ayikho into engizoyenza. Yeah. Yabo. Kanti ngenhlanhla ngizothi ngiyanyuka lapho phezulu ngimfice lo girl lo umeni angibuza mina uphuma. Ngithi mina hayi ngiphuma lapha enzansi ekhoneni esitolo bengimile khona. Athi hayi phela musu kubaleka emgaqweni kufanele ume la emgaqweni ukuze abantu bezokubona. Yabo. Ngithi mina phela mina musu ungithethisa ngoba ngizosuke ngihamba. Yabo. Yeah. Athe nawe nenhliziyo encane njena. Umuntu usikutshela nawe ufuna ukumtshela ngithi hayi. Ngithi mina ngithi hayi mengike ngathi ngiyitshele mina ngaphakathi ngithi hayi mengike ngathola umuntu oyedwa ngiyahamba ngiyokhokha imali lapha khipha impahla zami ngiyabuya. Yeah. Shuthi ngempela ngimtholele umuntu oyedwa ngibuye angibuza ngoba nowaze wangibuza lo yabhuti lo yawazi ngihlala lapha. Ngamtshela ngathi hayi bengihlala ku project ngase police station. Bayisethi pha kumina ufuna ukuthi ngikushiye. Ngathi mina ayikho inkinga noma ungangishiya ku street ngoba uthi wena uthi uye point. Yeah. Noma ungangishiya ku street mina ngizowehla sengiya khona ku project. Shuthi kangishiye lo bhuti lapha ku street ngehle ngiye ku project ngifike ngibakhokhela imali yabo ngithathe impahla zami ngiphume. Uma ngiphuma ke ngifike lapha phezulu ngibuza unani ukuthi uyephi kuthiwa unani hayi akekho selokishini ngehle ngishona enzansi ke.
Mangehla ngishona enzansi lapha epaki ngifike ngibeke iy'nto zami kwenye intombazane lapha kwakuthiwa uPaint kade ihlala lapha. Ngifike ngibeke iy'nto zami mase ngiyayiphumela-ke futhi ngiyela ngale le sihlala khona-ke. Hayi asiyigoqa. Mbukeli we-MPTV1 lapha ekhaya asisezukuba bade kakhulu ukuze sizokwazi ukuthi sifake i-disclaimer kuma-video. Sinenkinga ukuthi u-YouTube uyawanqinda ama-video ngezimo zokuthi ubona ngathi thina noma ubona ngathi uhlelo lubhebhethekisa iy'dakamizwa lizile ukuzokhuza iy'dakamizwa. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumpe into ethatha ibalimaza noma ibashaye kakhulu ukuthi sisuke sisebenzisa isiZulu okuyisona kokugcina bengasakwazi ukuthi bezwe kahle. Uma beke bezwa igama ley'dakamizwa silibiza ngesiNgisi bey'tshela ukuthi la sihlangene ngomkhuba okubhebhethekisa iy'dakamizwa, kanti anginjalo. Uma-ke ngabe usuyibukile lo mbukiso yalo, siyacela uma kukhona usizo ongaba nalo noma kukhona indlela ongasiza ngayo sisi, siyacela ungishayele. Iy'namba zami ngiyayishiya kwi-description. Ngicabanga ukuthi udaba lolu sensitive kakhulu nolubuhlungu nolungaphezu kwami, engicabanga ukuthi lidinga abantu abaprofessionally nabantu abanamandla abangakwazi ukuthi besilekelele, ngoba uma uzwa udaba likasisi olamholela emgaqweni alifani nolabanye. Uma-ke ngabe uyaqala ukuba ingxenye yethu, siyacela ucindezele u-subscribe button, ucindezele nebheli ukuze kuyoqenqeza insimbi uma ngabe kukhona isiqephu esisiphosta ngalolo suku. Ngokwenza njalo nje uzosiza nabanye abantu. Uhlelo kumele olukhule kahle kahle. Inhloso nje yohlelo ukuthi kumele lisize abantu abasemakhaya. Job uma usuvala ungagoqa ngelithini kubabukela ekhaya, usuvala nje ukhuluma nomuntu obukela ekhaya. Ngasho ngiyabonga usukwini lanamhlanje ukuthi ngitholile ithuba lokuthi ngikhulume. Siyabonga. Mina igama lami nguProfessor.